Ngiyanibingelela lonke ababukeli be-Black Lives TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguSitifuza Dlangamandla Zulu, umngwenyenkomo Msofokazi umvuleni intokazi yazalwa Mkhize. Lolu hlelo lolo silibiza ngokuthi izigameko zempilo. So today ngivakashela ubhuti wami ozongichazela kabanzi ukuthi why ala engabe usahila na. Sawubona. Yebo sisi wami, Kunjani? ngiyaphila sisi wami. Ngiyaphila nami. Ubani isibongo baba? Isibongo sami sisi wami ngumvelasi, umvelasi kusho ukuthi sisi wami umthembu. Sadabuka enyangeni le phezulu sisi wami. Oh, okay. Kwimoni Hotel sisi wami. You can find in what's it called that place? Kwi-Moon kodwa Morningside. kusalayo. Yeah, is a hotel. Kusho ukuthi barisha abantu basekhaya njengoba nami ngizama ukuthi nje ngifuna ukuxhumana ngithole bona ngoba manje basekudeni yabo mina ngiqhelile kubona njengoba sengithole ishazi lokuthi ngixhumane nanje nikwazi ukuthi ningisize ngikhuluma inkinga yami on the line nabo la bekhona emakhaya bevule i-TV bebuka i-channel yenu i-YouTube yo-TV bazongeza ukuthi ngiyabadinga empilweni yami njengoba nje ngingedwa empilweni yami nginegebe elikhulu labo angisho bo. Oh, okay. So ukhulele kuphi nendawo? Ukukhula kwami sisami ukuthi ngikhulele la eMlazi yabo. Okay. Beyinjani impilo ekukhuleni kwakho? Impilo yona sisami ibingcono kusho kona ukuthi bengikhula ngithatha like ngi-member yefamily yakhona kodwa ngithe mase ngiqala sengihlakanipha to growing up yabo sengimdadlana ngaqala ngabona ama-difference ade ngawabona emnganeni yabo sengibona nokuthi awu mina lekhaya mina isibongo engibiza sona lana umthembu kodwa the family of this house isicele is different yabo ngaphatheka kabuhlungu ngaze ngabuza umama phela manje uthi awumama Kanjani how manje? come mina ngaba separate single in this family of myself ngisho ngoba phela obhuti bami la bengizalwa nabo yibo osisi bami together in the same separate single in myself alone Wena umthembu wedwa then bona ocele bona. kwangiphatha kabuhlungu lokho ngoba phela mase ngiqala ukukhula Uyazibuza manje. phela ngengane bengananga ngase ngibuza awu mama kwenzakalani ngempela ngoba phela manje angazi ukuthi kwenzakaleni ngoba phela abantu manje ngiyabona nabo bangivezela ukuthi kune different ekhona phakathi kwami nalomndeni engithi mina wakizo yabo mama. So mayichazela uthini kahle kahle? Okay, mengichazela kumama ngitshela ukuthi hayi wayathandana nobaba. Biological mom. Yeah, umama nje ongizala impela ngoba uyena ngisho ngisemncane ngikhumbula imemory ngincela kuyena yabo. Oh, okay. Kanjalo nje. Ekusho ukuthi wasengichazela umama ukuthi awena ubokho wasemlaza igama lakho bekusipho ukhambula yabo. Ekusho ukuthi ke sahlukana naye yabo. Mehlola naye kusho ukuthi wengakhokhanga ke la ekhaya yabo. Okay. Kwase kunqatshwa ukuthi bamnikeze mina ngoba yena wayengifuna mina ukuthi ayikhulisele yena mina ngokuseni base bengazwananga nomama mhlawumbe ngamaphutha ongaboni ngasolinye phakathi kwabo wabe ngoba mina ngazi mhlawumbe angisengane angazi ngisho ngoba khona mengibuyisa umqondo ngiyamkhumbula nobobo ngempela emnganeni yabo noma bengahlali naye yabo efika mhlawumbe uthi uzongibona kuyena umama ngithi yabo lona ngiyamkhumbula ukuthi hayi ubaba wena ngase ngimazi ngisho bona noma mhlawumbe washesha adlula yabo. So la ekhaya kacele bese kukhona umunye ubaba. Into engiphatha kabuhlungu noma singafiki kuleyo topic kodwa nami ngifuna ukuthi nje qaphu unganimosheli isikhathi ngoba phela nisebenza ngesikhathi nami manje futhi ama-client anilindele nawo ngisho bo. Ekusho kahle inkinga yami enginayo kuthi ngo-2011 kule family ngase ngile edrobheni ngalinyazwa imoto ngashayiswa imoto yabo ngalalela eTingiseni kwase kuba nabameli bebeseMorning Side abafike la esibhedlela bezobheka ama-client ko-Robertson Found abalimele engozini zemoto amafayile abo ukuthi bazokwazi ukucontacta nemindeni yabo ukuthi bazoclaim bazosizakala. Ngempela nami ngibhalisa inamba kamama ngokuthini odokotela ngoba ngangizoyiswa e-theatre ngiyohlinzwa ngizofaka insimbi engapheli emlenzeni bafuna ukuthi angibanikeze ama-address asekhaya noma i-contact number yomuntu osekhaya amekwenzakala something mina bazomfunela bamthole yabo ngase engiyazi ngekhanda eyamama ngavele ngathi okay inamba engiyaziyo ngekhanda simqondeni yamama nganikani bathi iyona vele ebalekile kama wakho ngoba uyona okuzalayo vele okulethe emhlabeni ngase mina-ke kulungile-ke ngabanikeza yona kamama. So umama-ke sezongilanda engidischarge esibhedlela waseyangitshela ukuthi kunommeli omfonelayo othini othi funeke mina ngize kuyena ngizoclaima eMorning Side yabo naye umama nobaba lo baba lo i-step father ucele yabo. Yes. Yeah. Esho ngempela ngiye-ke mase ngiphumile-ke esibhedlela-ke
sambe imina ngitho ngawe u2011 imina umama ubaba 2011 siye morning side hayi sifike morning side sibafice omunye ubhuti nomunye sesibawu2 yabo bathatheke ilontuzane ufakaze kumina ukuthi ngilimali kanjani bathethe statement sami ngithobo bafuna type on the system kodwa ngalesi sikhathi ke babe nayo laptop kodwa lo bhuti wabhala kwipaperwork kusho ukuthi bazobe batypele kwi-system ku laptop angazi yabo kusho ukuthi ke bathatheke babhale phansi kwipaperwork ukuthi mina ngalimali akephi kanjani yabo onke ama informations details written abawadingayo ngama ngithobo hayi ngibanikezeke labo bhuti lapho mase bethi angisayineke le paperwork le yabo ababhale yonke into ngami kuyona mase ngithi mina ngicela ukuyifunda ngoba manje angazi ukuthi ubhaleni ungasayini into ongayazi ngeke ngisayine into engazi ngoba ngizosayina mhlawumbe ngisayina ukuthi thatha lezi imali mayiphuma lezi zesinxephezelo sami ngithi yabo ngoba manje nomama no stepfather bathi angisayini mina sebejahile into ezokugibela izophela sekulethi yonke lento ngithi mina okay right ngoba sengixinwa nalabo abazaliwe manje bangiphoqisa ngisayini ngizokwenza njani ngoba phela manje futhi anginamuzi mina abo mesixabana nabo la kulabameli ngizoyaphi ngizohlala yabo so uye wagcina ungafundanga angigcina ngafundanga ngasayina ngempela yabo semase ngisayine ayibalo bengifonela labameli besanda ukusetha statement sami kwathi khuquqi ngawo seku2012 kwathi lo mmeli uya ePMB eMaritzburg wangangitshela futhi ukuthi mhlawumbe uyokwenza noma mhlawumbe kunama client anawo khona eMaritzburg ayocontinue necase yawo ngazi yabo mase ngithi ngombheka umuntu ngisathi ukuhamba kwesikhathi mina ngiyabona manje ngiyamfonela kule number usunjani manje ubuhlungu nami ngifaka insipho engaphelisi wamebola ukuthi ngifake ibhuthi yabo imbobo la ngihlezi ngenza ama operation eqhakaleni yabo kuyaphena nje kuyahambeka kodwa ngiyaqhuqa noma kuhambeka ngiyaqhuqa ngingconywana uma kuyisama bokushisa yabo uma kushisa kuyisama kuphuma nelanga yabo nje manje uqale winter nje kuna nerain kanjena nje I'm feeling so cold in my bone and mate yabo ekusho ukuthi nesizwami la ayingithi ngombheka umuntu ngisethi ngabatholi yabo engifika la kwama office kuyi-flat yabo sekuremove sekuyi-flat senginabantu abahlala lapho abaqashile ngipress ibheli ngibuza ngifuna hayi ngifuna usibani kuthiwa hayi asibadle obani la seflatini la siyarent yabo ayingiphetheke kabuhlungu ayingijike ngihambeleke yabo manje enye ecause futhi engiphethe kabuhlungu mase ngithi guquguqu mase ngiyabuka labo ubaba lo nomama sebakho umuzwa nokusho sisiwama ngathi umuzwa womlungu yabo emakhala endoda yabo endaweni ekuthiwa eKambheki isigodi sakhona yabo lona sebakho umuzwa nokusho sisiwama ongathi ubaba ubesebenza kuphi wayesebenza eNetbank la ku-Oldford Road mhlawumbe ngeceni kwe-ICC mhlawumbe yebo ngiyabona kodwa nakhona nothi mhlawumbe ukuthi abe-cash converter noma abe-cashier wayesebenza enkantini bakhane ama-outdrop into enjalo ama-furniture yena yena wayelontuzana wayewukhishini uma so uthi mawubheki ikhaya asebelakhile manje endwethu ngathi kuzophuma umlungu emva kwalokho alisho ukuthi indlela ababesebenza ngayo boba uthu bangakha lo amuzi impela yabo nje ngize ngibuke nami ngithi mina hey lo baba lona ngendlela besebenza ngayo impesheni yakhe ibingeke ize imnika ama-powers okureceiver i-pension fund yemali angakha lo muzi wakanokusho okungathi kuzophuma umlungu ushange aluminium window ushange aluminium door ushange first brick yabo nje hayi nami ngithi impela hayi kusho ukuthi njengoba nje mina ngingathulanga percent kule yalo angangihanjiswa yibona kuyona njengoba bengiphoqa ukuthi angisayine nabo bajike basayiniswa futhi kusho ukuthi kwanikezwa bona ama-shares wakumele atholwe yimina ngokuthini kwakusethwa ngokuthi abazali bami beqinisa kanti abazali bamanga ngoba ekugcineni sebengixoshile ngingenze lutho ngokuthini bangifakule itoho lomsebenzi elila ku-short street umgwaqo walo isejabula store 32B kusho ukuthi isitolo sebhizinisi yoblanketi namashiti i-bedroom set yabo into zasendlini uthengiswa lezo zinto yabo kusho ukuthi mina ngasebenza lapho ngo-2020 kune-commission la kule sitolo kusho ukuthi ubasi wakhona mase yangitshela ukuthi uma sengiqeda unyaka uzobe sengisayinisa i-commission njengalabo abanye abasebenzi bakhe
abasayina ukureceive i-payment ye-commission. I-commission yakhona i-double payment sisiwami ngokuthini uma udayise kakhulu izinto usuke uyidayisile osukwini kuma-customer uwe ubhale ebhukwini ukuthi udayise oblanket abangaka bemali engaka wenza imali engaka leyo mali senizodidaktha nokhesha webhizinisi ukuthi yena uzosetha imali engaka wena akunikeza imali engaka and futhi lo khesha lo uyi-suspect in my life for the same case of that law he crossed with my benefits ngokuthini kufika la izinto zasebhizinisini zirejistwe ama-beneficiaries mangithobolona like kurejistwe igama lami kurejistwe isibongo sami emabhokisini akhe ama-order asuka efirst mase ngiyambuza ukhesha wakhona ukuthi how come your order is coming with my signature which means you're sweeping my card in your business yabo mase thina hayi ufuna ngokunikeza i-shares yabo ngithi mina exactly kufanele unginikeze i-shares ngokuthini ngoba nakho usumbuzile bezothula shothi bezothula uyisigebengu and the first point njobe isigebengu nje isimane is not register the business in the law first point. Ungaqhubeka. Actually siswami ngibongileke nami ukuthi ngithi nje mengila eTropeni ngihambela la Parkview ngathuka sengitholana ke ne-metal group under i-OTV YouTube ukuthi ngizokwazi ukuthi ngiveze kule group le ukuthi ngina ziphi ikhalo necelo request and complaints angithobo ngezimo ezenzakala kumina empilweni nizokwazi ukuthi ni televise on the line ukuze nabo labameli bathuke sebengibona uma bebuka i-TV ukuthi hawu lo mfana usasikhumbula ukuthi sagcina sambesa umkolelo so manje thina sisuthu angizobo so manje ama-parents mangasabone le video awuboni ukuthi mhlambe ngabe nje ngadaleka ingxabano vele siswama ama-parents ami mengabona le video mina akusekho ukuhlehlela emumva kona ngoba ngizokutshela iqiniso mina ubaba wami coming back which means Jehova baba wami njengokuthini nomshini ibhuku liyakutshela ukuthi hlonipha ubaba wakho nonyoko ukuze izinsuku zakho zizokwanda ezweni ibona onkulunkulu bakho bokuqala labo abakulesela emhlabeni ngilipruvile-ke siswami ipoint kubaba noma ngumama bengaliprove kodwa ngisenazo impawu engiyipruvayo ukuthi ngempela naye uNkulunkulu wami kodwa ngilipruve kakhulu kubaba wami ngoba ubaba wami kuthe ngo-2001 bengise Johannesburg ngaleso sikhathi wadlula yena emhlabeni la eKZN kwasho ukuthi kuleso sikhathi bengikusona ngimpintshekile ngokwamatoho ama-security bengakwazi ukungidedela ngoba manje usebenza one way uma usuke uyi-security awusitholi isikhathi sokuphumula ngaphandle umunyozi ofuke yabo lelo suku eshuthi ngangakwazi ukuthi ngize endlini kababa yokugcina-ke yabo kodwa ngabe nginalokho empilweni yami ukuthi ngisenokukhonakthana nobaba ngoba ulayini we-booking machine unginikezile information e-direction ephelele ukuthi ubaba wakho mfana unguNkulunkulu coming back kuzohamba kufika isikhathi sokuthi lokho uyoprove ngempela futhi ngikupruvile lokho siswami ngoba ngithe bengihleli ngala indoda sengibuyile ngala koGoli sakukhonekthana ngolizwi lokaNkulunkulu engimuzwa kimi elifana exactly nelaba bami ngoba ngeke uhluleke ukudideka ukuzwa izwi lababa wakho noma esadlule emhlabeni ngoba uyalazi wangithuma ubaba wathi ndodana ngicela ukuthi uhambe uye eGalile ufike utshele abantu engizokudirector kulowo muzi ukuthi angibadingi kulo muzi ngoba labantu laba yibona labantu laba ohlupheka kanjena nje because yabo i-entertainment yabo ngoba yini manje bona basebenza ngomsebenzi wezandla is doing arty and craft work. It's easy to change the stick information like paperwork because it's laptop system now. Mangase sibuyele kuma-parents ungathini kubona njengamanje? Kuma-parents engingakusho mina nje kubona ukuthi
ngiphatheke kabuhlungu ngokuthini manje sengumuntu osekayibonela ukuthi uphila kanjani akusafani nasekuqaleni ngoba bengiphila under bona into futhi bona ebahlukumeza kakhulu ukuthi-ke bayazi ukuthi ubaba wami usazobuye angilande ngisazogcina kuyena une-program ubaba wami njenge-coming back esephinde wakhonekthana nami ngayo engikhombisa into yokuthana ngeke ithambo lakho lize lidliwe izinja zala e-KZN ithambo lakho liyophelela ekudliweni izinja zangakini njengoba nje ngakusayinela i-settlement premises agreement ukuthi ngiyokulanda for noma ugcine ekhaya. Oh, all right. Hayi siyabonga kakhulu ukuthi ukwazi ukubhodla namhlanje sibonge nokuthi usivakashele uhlelo lethu. Nami Ngifisela ngibongile inhlanhla ukubona konke. nami ngibongile sesiwami-ke nami ngifisa nje angazi ukuthi kuzoba khona umehluko ngoba phela manje uma sengisakaza udaba lami kumabonakude kanje nabo labo abangenza into ebuhlungu showcase noma bengabonanga kodwa bazozwa ukuthi lo mfana ukhuluma ngani ukuthi naqala idili naye nangabe nisayifeza leyo dili and futhi akazi-ke manje ukuthi uzonithola kanjani ngoba phela manje kufanele agcine ngokunithola kwi-contract esasisayinile ye-first income at the second outcome. Ngiyabonga sisi wami. All right, kulungile-ke noma ungayi okay fine. Inamba yakho sizoyishiya escreenini ukuze abalandeli bezoyibona. Ngiyayazi nekhanda ngayishiya. Okay, siyabonga kakhulu baba. Cela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare ngiyithanda kakhulu. Bye.